I looking Twana? Do I looking Twana? I'm ready. I'm ready. Couple seminar on 23 May. Kubaba Mfundisi uVilane Faith. Lapho khona kuyoyala ama couple. Ekuse. Noma nguthiwana ufuna ungena. Hayi ngeke malume uyobangena ngempela. Usho ukuthi uyobangena ngempela? Ufuna ukuyobanyisa ngani? Mbona phela ngishadile mfana uvula uVilane usibizile ngishadile ngithi. Uthe wena ngizwe usibizile. Ngiyakuzwa. Malume phela lapho ufika ulalela ungadibala ukuqala zulu ukuqalaza. Ulalele uvule indlebe malume. Uthi mawubuya usushintshile ngifuna ukubona usushintshile ungasaso malume wakudala. Ube yilo omusha. Omusha njani? Njengayo lesudu eqoki ube musha. Usho ngigirani? Ngiyakutshela. Mbona sothi siwa Maritzburg. Isiwa Maritzburg. Usufuna ukuyabakaki? Yes, Maritzburg. Maritzburg. Yes. Couple seminar. Ngizothi mangena lapha nombana. Bese kusele ushadile noma akashadile. Ngoba bese ngiyacheka ngithi bapha abomamazi. Shaka kancane. Oh, to the couple seminar. To the couple seminar. Cheers. Joanna. Oh my God. No, izinyembezi zesa, kizobambele.